Lapha emculweni kamaskandi khona abantu abawu-understand-ayo umdlalo wey'nsizwa bese kuba khona abantu abangawu-understand-i abawuthatha ngenhliziyo bese kushunqa uthuli. Emavikini adlule uSaliwa noJumbo babechomelana ngokuthi ubani ozovala umcimbi owawukade useThekwini. Ngenhlanhla kwawina uJumbo, uSaliwa wangawina kodwa uSaliwa akabanga nawo umona wabe sembamba ithambo. Kuthe kusasenjalo kwavumbuka umlisa Mbumbulu ogxeke uSaliwa ngokuyicelela ukuvala umcimbi. Ngokusho kwale nsizwa kubukeka sengathi ukuvala umcimbi akusiyo into oyicelela yona, kubukakala i-level yakho bese kuba yima kuthiwa-ke usungavala umcimbi. Awu mana-ke wenkunzi wesaliwa asilungise la. Uthi uJoe wenze njani mayiphuma emahlabathini stage? Wambamba ithamba ngithi. Okay, siyabonga boy. Wenza kahle lapho. Manje sisakuzwa-ke lapho. Kanti ukuvala umcimbi seniyayicelela madoda. Hayi kulungile. Ukhumbula ukuthi wathi wena ibhove eliyikhotha amanxeba eThekwini, uyakhumbula ukuthi wathini? Wathi alumi liyakhonkotha. Lakhuphuka lezegoli. Bye bye.